Njengoba siqhubeka nokwenyuka nje izibalo zabantu abahaqwe isifo COVID-19, iKwaZulu Natal ingesinye sesifundazwe nezibalo esiphezulu ezweni. Kuleli sonto bengokokuqala ngqa ukuthi lesifundazwe sibe nezibalo esiphezulu zabahaqwe yilolu bhubhane. Ngesonto ledlule bebengu 7,786 abantu abasebethelelekile, kanti lezibalo zinyuke ngo-6,198 kuleli sonto. Bangaphezulu kwa 970 abantu sebelaliswe esibhedlela, kanti nezibhedlela zesikhashana nazo sesiqalile ukuthatha isiguli. This presents the biggest jump to date, which once again bears testimony to the fact that we are well and truly on our way toward reaching our peak of COVID-19 in the province and indeed in the country as a whole. Yize isibalo sabantu sebehaqwe yigciwane icorona sishayisa ngovalo, kodwa Zikalala uthi angeke kuqiniswe imigomo. Kunalokho bazoqhubeka babhekisise izindaweni ezibalo eziphezulu, izindawo ezigudle imingcele yizona eziyinkinga kakhulu. We are not contemplating any restriction in any area. We will be planning strategic intervention in areas that are getting affected. Njengoba kusasa kulindeleke ukuthi abanye abafundi babuyele esikoleni, isifundazwe sesithatha isinqumo sokuthi abafundi baka grade R bangabuyeli. Umnyango uphinde wathi sakhona inkingo yamanzi nokuhanjiswa kwezinsiza zokuzivikela. What we have realized that our municipalities across the province are unable to meet the demand of sending water to school in terms of our timelines and schedule. Kuleli sonto ledlule izisebenzi zezempilo ezibhedlela ezahlukene zimisa ukusebenza ngenxa yesimo sokuphepha kwazo. Kodwa umnyango wezempilo uthi balifakile izibuko lolu daba, bagcizelela futhi ukuthi asikho isibhedlela esingenazo izinto zokuvikela abasebenzi. Izindaba ze SABC ngu-Ayanda Mhlongo eThekwini.